Angikholwa ukuthi isipuni sokuqala kule watermelon usifake emlonyeni wedwa. Ngiyaxolisa mi. Awunginika ngekuqaleni, siphi isidingo sokuzenziza manje? Hawe ma, awunginiki ngempela kanti. Ngicela ukudla isipuni esisodwa bese ngikunika ikhabe lonke. Hawe ma, sithe ufuna ukudla le ndawo emnandi wena bese unginika le phedayo. Hawe ma, thatha mi. Bengikunika ikhabe useliduba nje. Mi idla kule sipuni. Sengizoyidla kanjani leyo watermelon manje sithe? Ubuzoqala ngokunginika ukubuthanda. Nami bengizoyidla ukuba uqale kanjalo. Angisazi ngidle noma cha. Unendaba nokuthi uyidle noma ungayidli, awunandaba nami. Futhi awukaze ube nendaba nami. Kulungile, yenza okuthandayo, yenza okuthandayo ungangibusi. Isha phela. Owe ma, ngeke ngiphile emshadweni onje, thatha iringi yakho ngiyahamba.